Kwiqiqi nangu uMakhanya useTalabha phakathi eNdlunkulu, uTalabha ngqo iSilo kuzwakala amagama angathi anenhlabathi abhekiswe kwiSilo. Isukaphi lento kuMakhanya ngoba kuhlukene imibono futhi ey'nkundleni zokuxhumana abantu bathi uMax uyathunywa asetshenziswa, uMax ngokwakhe yena isukaphi lento yokuthi azwakale eseTalabha neSilo esengena phakathi kaZulu eNdlunkulu. KaZulu lo ohlonishwa kangaka yini edala ukuthi uMax agcine eseTalabha iSilo samaZulu njengomZulu naye umZulu. Abanye abantu banokumsola ukuthi uMax engathi akayena umZulu lo. Ikhona yena umZulu okaTalabha iSilo sakhe kangaka. Ngiyabonga mfowethu ngokuthi ukuze lo mbuzo nina benze vena amandla enophapha ekhanda. Before ngiwuphendule lo mbuzo ake ngiqale ngicacise la. Into yokuthi uMax athuka inhlamba ku-TikTok indala. uMax uyenze kakhulu kwi-platform kaMaskandi into yokuphuka. Uma uMax eveza imibono yakhe ngezinto ezenzeka kuMaskandi bese kuba khona abantu abamthukayo uMax kuma-comment ngoba ngizokhumbula nina beSilo ukuthi uTikTok abantu khona abangene ngokuzodelela, kube khona abangene ngokuzoyiphushela nje ama-content wabo, abanye-ke bazoyifunela udumo, abanye bazopromote amabhizinisi abo. Ziningi iy'nhloso abantu abangazo la kwi-social media platform. So ngangithi-ke mina uma ngiletha iy'nkulumo eziyi-information ukufundisa abantu ngenkolo nangesintu-ke nje nangayo yonke into ebengikhuluma ngayo nangoMaskandi, ebese kuba khona iy'nhlamba. Lezo nhlamba-ke ebengiyithola kwi-comment section zingenze mina ngabona ukuthi hawu, mhlawumbe uma kukhulunywa nge-content ikhona i-content la ey'nhlambeni ngoba abantu bayayithanda iy'nhlamba. Ukuthi ukhuluma nje into ehlelekile ekusini abantu bavele bakugangaze ngey'nhlamba kwi-comment section. Lento mina-ke ngumfo kaMakhanya ngayibuka ngeselijulile lokuthi hayibo, ikhona into engenzeka egameni lami uma ngingathatha lezi iy'nhlamba nje ngisebenze ngazo. Mayithatha-ke nangempela iy'nhlamba mina ngasebenza ngazo emhlabeni kaMaskandi kwi-content kaMax, nothi eNdlunkulu, nothi eSilweni, nothi ey'ntweni ey'serious ezithinta umbuso kaZulu. Ekuphenduleni-ke umbuzo, isintu umbuso wethu njengoZulu akuyona indawo yokudlala, indawo yamaqiniso. Iqiniso elimsulwako ukuthi umuntu oveza amaqiniso kuye kuthiwe akahloniphi, uthi uyadelela, uthi ukuhlaza, ngoba iqiniso alikaze libe mnandi, libuhlungu iqiniso, isikakhulukazi imali izovela ngabantu abane-weight kwi-society. Libuhlungu iqiniso, kuyathiwe liyahlambalaza. So uMax Makhanya uma ngathiwa nje uyadelela ngabe kuchazwe ukuthi uqamba amanga ngezinto ayikhulumayo, okungelona-ke iqiniso lokho. uMax Makhanya uma ekhuluma ngezinto zaseNdlunkulu usuke eclear ukuthi la ukhuluma ngani, ukhuluma ngaliphi izinga. Yingakho I make sure ukuthi mina uma ngikhuluma ngezinto zaseNdlunkulu ngikhuluma ama-facts. Isikakhulukazi-ke mina uma ngikhuluma ngiyaye ngidonse i-reference yami kube zinkulumo zayo iNdlunkulu, ngoba angifuni kuthiwe uMax usethe. Kungcono kuthiwe uMax uphinde amazwi akhulunywe yiNdlunkulu. Leyo nto-ke izozwakala kangcono ngoba vele eNdlunkulu ngiyakhothama.
So lokhu okukhulunywa indlunkulu mina ngikhothama kukho, ngikhuluma kona. Okungakhulunywa indlunkulu angikwazi ukuyi-edela ingqondo yami ngoba lokho kuzobe kuchaza ukungezwa nokungahloniphi indlunkulu. So mina ngithatha amazwi endlunkulu ebese ngiwaletha kwi-platform la enganakekile khona, la engekho khona. Leyo nto-ke kwabanye abantu-ke abangenalwazi bese beyibiza ngokungahloniphi nokudelela. Uzothi omunye umuntu mfoka Makhanya i-rights indaba zasendlunkulu kuyezwakala zikhulunywa abanye abantwana basendlunkulu. uMakhanya usengena kanjani yena ey'ndabeni zasendlunkulu? Umbuzo uzoba lapho komunye umuntu, uMakhanya ungena kanjani ey'ndabeni zasendlunkulu? Okay, ekuphenduleni kwami-ke lo mbuzo ake ngi-educate nje isizwe isizwe sikaMthaniya ngoba kukhona abantu abangaqondi ukuthi kahle kahle yini isizwe, yini umbuso wesizwe. Ungena kanjani uMax ey'ntweni zasendlunkulu? uMax uyahlonipha endlunkulu, uyakhothama. Yindaba uMax akhothama endlunkulu. Endlunkulu yila kuphethwe khona umbuso wesizwe. uMax ayingxenye yaso. Njengoba endlunkulu kuphethwe umbuso wesizwe, kuchaza ukuthi indlunkulu iyigugu kuMax njengengxenye yesizwe sendlunkulu. So mina indlunkulu iyigugu kimi ngoba indlunkulu iyona engiphathela amagugu ami njengomZulu. Mangikhuluma nje ngesintu, i-reference yesintu engiyikhulumayo engithi mina ngiyayirepresenta, i-reference yami indlunkulu ekuyiyona ewumthombo walesintu engithi mina ngiyiso. So ngingena kanjalo-ke ey'ntweni zendlunkulu ngoba indlunkulu yiwumbuso mina engingaphansi kwawo. Ngamanye amazwi, in short nje, awukwazi ukuhlukanisa umbuso nesizwe sawo. Umbuso owesizwe, isizwe esombuso, indlunkulu ekaZulu, uZulu owendlunkulu. Ngingena kanjalo-ke ey'ntweni zasendlunkulu. Number two, iy'ndaba zasendlunkulu zibucayi ngale ndlela yokuthi ziyimfihlo. Ubucayi bazo busho ukuthini? Busho ukuthi zizinkinga. Iy'nkinga-ke kuba khona istage la khona iy'nkinga zisuke zikwazi ukuphatheka zise-light. Kuyathiwe If angisabi lutho was a person guys isikhuluma ngaMax Makhanya. Max Makhanya uyatrenda ngemva kokuthi atfoke endlunkulu, atfoke inkosi uKing Misuzulu lapha kuma-social media platforms including i-TikTok and bebamfuna up and down nkena bafuna kumnquma ngemva kokuthi atfoke phela inkosi lapha kuma-social media platforms etinkundleni zokuxhumana and ubekela side lakhe le story ukuthi icaliphi ukuthi asagcine sekakhuluma ngenkosi. Guys, angase ngabona umuntu ongasabi ngale ndlela, ngase ngabona umuntu alunganandzaba ngale ndlela. Just the time setitshela ukuthi suyacala bathi sola uyacolisa uphindza acale phansi. So people think ukuthi it seems like uMax Makhanya usebenzisana na someone lapha endlunkulu because tindlela tikhuluma ko sometimes uyadibona ukuthi utifunza phansi ngasuthi bambhalela ukuthi namhla kafike akhulume athini. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I am signing out. Goodbye. Bengingamelanga ukuthi zingene kwawo amadlebe lezi ndaba. So indaba ziphumile endlunkulu zeze emadlebeni esizwe ukuze isizwe sizothatha iy'nqumo ngey'ndaba ezingene emadlebeni aso.